uyabona nje ukuhlala kahle nabazalwane lokho kubalekile ngobuhleli kahle nomzimba kaKristu. Yebo mawuhlukumeza ibandla likhale ngawe, it's wrong, it's not good for you. Yabo ngisho emabhodweni nje manje niqhubekisana, it's wrong. Ni spirit sikaMatha manenze njalo, complaining emabhodweni niphekela ibandla. Asizi ukuthi uNkulunkulu uJesu wambusisa ngelithini uMatha, instead wamrebuke. Kodwa Abraham wayephekela uNkulunkulu emhlabela beno nkosikazi wakhe. uNkulunkulu wakhuluma isibusiso wathi next year this time your wife of 90 years will be having a son. Phekani kahle lapha khona kuzokhuluma isibusiso phezulu. Cleanani kahle la endlini kaJehova khona kuzokhuluma isibusiso phezulu. Gathani kahle imoto khona kuzokhuluma isibusiso phezulu. Musu ukulimaza isibusiso ngokuba aggressive ngokuba bully. Phansi ngama church bullies, phansi bazalwane. Ngiyanje.